Yeyanina, let me poso. Welo kala lakho. Bazali, lalelana. Angijabulanga. Right now. Khona ingane manje. Bazali nenze njani? Nijahela ukudlisa ingane ukudla solid food zabantu abadala. Khona ingane ngathi ku-emergency room right now speaking busy ngayo. Yabona ukuthi ngihlangahlangene kanjani busy ngayo kumanje. Ishe amathumbu inside. Because umzali umdlise ukudla okushisayo okwabantu abadala. Ingane ina 1 month for heaven's sake. Nenze njani? Ngisenbophisa and kumanje ngifuna ngibhizi ngale case yakhe. Nizoboshwa nonke neza. Yenzani qhubekani nenzeni lento niyenzani ejele. Ne? Kasi manthi hlanjulule Yeyanina